Molo sanibona. Ninjani? Siyaphila thina ngapha, sazi njani ngapha. Let's hope niyaphila nani bantu bakithi. Asibonge good people. Ngiyabonga kakhulu ngokuthinibela. Thank you so much. I'm welcoming everyone, especially ama subscribers to this channel. Nawonke ama viewers to this channel. Ngiyanibonga futhi ngiyanamukela nonke. Ngiyabonga kakhulu guys, ngiyabonga kakhulu. Ngathi ngaqhubeka nisupport i-channel ngendlela enenza ngayo. Thank you so much. Ngithi ake ngiphawule ngesinqumo esithathwe eParliament izolo. Kule lokhunjana le vote le yokuphasa le budget le VAT, yes. Konke engiyibukile la ngayinotice ukuthi yabona la South Africa njengoba ama political party engaka nje. Kuyayicacela ukuthi abantu beze ngeinhloso ezithile kupolitiki noma amaphathi abo abanye bawavulela inhloso ezithile okungazona lezi abasitshela ukuthi lamaphathi bawavulele zona inhloso. So ngiyabuka nje ukuthi yazi kule yokuvota kwe-ANC ivotela ukuthi iVAT ikhuphuke. Sibonile sonke ukuthi bagcine behlulene neDA. Ekuhlulaneni kwabo neDA kwase kuba nama political party angaphandle kwale GNU yakhona. Athi wona ready ukuthi angene kule GNU azodlala le role iDA enqabayo kuyidlala. Irole yokuthi kukhushulwe iVAT, kuvotelwe ukukhushulwa kweVAT. Lapha ngikhuluma ngamaqembu afana no Action SA, no Busa, kaMusi Maimane. Mhlawumbe namanye ke engazi ngawo. Ngifuna ukukubuka nje lokhu kancane ukuthi kahle ngoba ake ngibekise njengo Action SA ubaba Mashaba uhlezi ekhuluma ethi soze nanini azasebenzisane neANC. Ngeke azasebenzisane namasela yena. Behleze kusho lokho sonke lesikhathi. Kodwa manje kusekushintshile. Uyena neqembu lakhe Action SA abalekele iANC ukuthi ivote iphasise le VAT ukuthi ikhuphuke. The big question is, what was the catch for Herman Mashaba ne Action SA? What was the catch? Abanye ke sebaqalile bayagesa ukuthi kungenzeka ukuthi uHerman Mashaba kunesikhundla esithile abamthembise sona kucabinet. Okungenzeka ukuthi eseministry le ephethwe iDA njengamanje okuyi-Ministry of Home Affairs. Siyamazi ke ubaba Mashaba ukuthi uzizwa kanjani ngabantu bokufika abala South Africa, kakhulukazi ama-illegal immigrants. So njengoba nje le Ministry of Home Affairs iphethwe iDA, makuwukuthi vele iDA iyaphuma manje ngoba ama-chance njengamanje maningi kakhulu ukuthi iDA iyaphuma kuGNU, maningi kakhulu. Vele isikhundla sakhe lo weDA sizothathwa uMashaba. But izinto lezi ezicatshangwa abantu nje abayigeselayo ukuthi kungenzeka njengamanje kuzoba nento kanjalo. So manje siyayibuka lento sithi ngempela kanti eSouth Africa yini kahle ama political party ayilwela ngempela mangabe ezobe lokho ejika yaphambili ejika emuva eyale nale
engacaci ukuthi angakuphi njengoba ngisho nje ukuthi Action SA siyazi yathi ayisoze sebenzisane namasela, but naku manje sitholile ukuthi bawavotela amasela ukuthi baphasise ibudget i-VAT ikhuphuke. Kwenzekile today impela nizolo. So ngiyayibuka nje lento oMusi Maimane asazi yena ukuthi bamthembiseni, okungenzeka ukuthi bazongena na kanjani icabinet. Angicabanga ukuthi kuncane abathenjiswe kona, ngeke nje bamane bavote entweni ebucayi kanje ukuthi kukhushule iVAT. Kodwa ke ngifuna ukuphawula nangayo le DA ngoba sekukhona lokho ekusebenzayo kwangazuthi icabangela i-majority yabantu base South Africa. No, i-DA siyazi ukuthi is working for the minority. Angeke bese siyaxhopheka ngalokho ukuthi ngoba ithe iVAT ingakhuphuki sesoxhopheka sicabanga ukuthi i-DA ilwela thina. No, ayilweli thina i-DA. DA ilwela onxiwankulu, ilwela ama-companies noma amabhizinisi onxiwankulu ukuthi phela le VAT le mangabe ikhuphuka yibo onxiwankulu laba abazolimala empeleni, hayi ngoba kuwukuthi kuzwelwa thina. Cha, yebo kona nathi asifuni ikhuphuka iVAT, futhi thina siyi-MK nje kakhulukazi asifuni ikhuphuka iVAT. Okungasho ke kodwa ukuthi kulokhu kungakhuphuki kweVAT sesicabanga ukuthi i-DA ihambisana nathi. Cha, nayo ilwela abangakubo kulokhu. Yebo, ngithi angikuveze nje naloko ukuthi angeke bese siyadideka nge-DA ngoba mawungathatha ukubheka even kuyo lento leyo ukuthi yenqabe ukuyovota, uma ungabheka kahle ibibeke nemibandela lapha ethi sizwile if i-ANC izovuma nje ukuscrapper le expropriation bill, land expropriation bill, noma le bill le yokuthatha umhlaba ngaphandle kwesinxephezelo, i-DA kube nje ivumile i-ANC ukuthi ihoxise le signature kaBaba Cyril Ramaphosa lapha ukuthi ku-expropriate land, i-DA ngabe ivotile. Yayibona, i-DA ngabe ivotile, kube nje kuhlehliswe konke lokhu obekusayinelwa i-ANC okubala oBilla Act no-NHI njalo njalo nabo o-land expropriation. I-DA ngabe ivotile, bizovota i-DA ngoba iyazi ukuthi okukhulu kakhulu okungumhlaba kuzogcina kungakubo noma kuhlale kungale ndlela okungakhona abantu abamnyama bangazuzi nix. So i-DA kahle kahle imbandela ebeyibekele i-ANC imbandela ebonisa kahle lento engiqeda ukuyisho manje ukuthi i-DA kahle kahle ayilweli thina. Into eyenze yangavoteli i-ANC kule yalokho njani ibudget le mali le-VAT ukuthi i-ANC yenqabile ukubuyisela emuva isinqumo sayo ngalento ye-Expropriation Act nokunye o-NHI o-Bill Act njalo njalo, yilokho nje. So mayengazenza i-DA engazuthi icabangela abantu i-majority noma iningi labantu base-South Africa abamnyama njalo, ayibacabangeli. Ngithi akudlulise nje lokhu, bangadideki abantu ngoba phela abantu bangadideka bathi hayi konke lokhu i-DA bakithi kumele siyibonge. Yebo, siyibonge ngokuthi ayivotanga, kodwa sikhumbule ukuthi ayivotanga nje ngasiphi isizathu, bingavikeli thina, bivikela abangakubo, injalo nje. So kodwa nje bengifuna ukukhuluma ngako kakhulu yila maqembu abantu abamnyama bakithi ukuthi kahle kahle kukhula athenjiswa kona lapha ku-ANC. I-ANC bathembisa okukhulu, i-ANC bafethu desperate, very desperate, desperate kakhulu i-ANC. I-ANC ingenza noma yini ukuthi ihlale isemandleni, ANC,
futhi i-ANC ingenza noma yini ukuthi iqhubeke idla kodwa abantu base-South Africa abavotayo bengadli nix. Izimisela ukwenza noma yini, i-flexible ngendlela esimanga i-ANC. I-very very generous even kubantu abangafanele. Ibanika amafa abantu base-South Africa abahluphekayo, inika abantu abangafanele. So siyayibuka nje thina. Siyakholelwa kodwa ukuthi abantu base-South Africa bazona iphukuphuku. Bayazi ukuthi bazophendula kuphi. Futhi sebevele beqalile. Bayaphendula abantu base-South Africa. Bazona iphukuphuku, ngihlezi ngikusho lokho. Abantu base-South Africa bazona iphukuphuku. So nje lento le yenzekile, i-ANC ibonisile ukuthi i-desperate kangakanani ukuhlala isemandleni. Sikhashana ke kodwa ngoba sekuphelile ngayo. Yingakho thina siyi-MK Party singeke sitatazele. Ngoba siyazi ukuthi lento le eyenziwa i-ANC i-desperation. Bathini ngesiNgisi bathi bathi last kick of a dying horse. Ikhahlelo kokugcina, in short ifuna ukuyodla okugcina. Yenqabile ukuthi kube nezinye indlela ethola ngayo imali kunokuthi ikhuphule le VAT, njengokuthi akuncishiswe icabinet, akuncishiswe amaholo aholwa ngominister no-president himself. Yayibona, ayinqabile ukwenza lokho i-ANC kunokuthi amaqabanayo iwakhiphe noma iphungule inamba yabantu abakucabinet, ithi cha asikhuphule i-VAT, asihluphekise bona labantu abahluphekayo eSouth Africa, kunokuthi kuhlupheke thina siyi-cabinet noma thina singama-comrade e-ANC. So abantu ba-South Africa bazona iphukuphuku. Siyabuka nje, hayi ukuthi asiboni, sibona yonke into eyenzakalayo. Yingakho ngithi kule video ngifuna ukuveza ukuthi i-ANC abantu base-South Africa bayayibona ukuthi yenzani and bazophendula. I-DA nakuba ingavotanga ne-ANC kodwa siyayazi ukuthi ayimele thina kuloko kungavoti kwayo. Yiloko nje ngifisa ukukuveza. Bese kwesithathu, amaqembu epolitika ase-South Africa afana no-Action SA noBusa nani, they don't care about their voters, they care about themselves. Yingoba nje manje ubabona bengene ku-ANC abehlezi beyithuka mihla namalanga besho lokho nalokho, kodwa namhlanje bayivotele cindezelwa abantu abamnyama. Baya naye emshadweni manje bakhipha i-DA kafishane, bafuna ukuyodla la bekudla khona i-DA inikwe i-ANC, oHerman Mashaba noMaimane nabanye. Yiloko mina engikubuka la njengomfoka Mkhonza. Angazi wena ukubuka kanjani lokho kwenzekile recently eSouth Africa. Mina ngikubuka ngale ndlela esengikuchaze ngayo la. Ake siyixoxe ke, wena uyibuke kanjani indaba yokuthi i-ANC igcine ithole amanye amaqembu angaphandle kwale GNU ukuthi izowalekelela ukuthi ivotele lokukhushulwa kwe-VAT. Uthini nge-DA ngokuthi ayivotanga njalo njalo? Ake sixoxeni ngalokho. Mfoka Mkhonza lo. Thank you so much for subscribing. Thank you for watching all my videos and subscribing and commenting and liking and sharing. Ngiyabonga. Continue doing so. Thank you so much.